Ngiyaye ngithi kodadewethu abafundi isikole. Yenza lemgilingwane nigile ezikoleni. Kodwa ungakhohlwa ukuthi uzalweni. Ayikho abuhlungu njengokuba nomama onengane engazi ukuthi izobuya lekhaya. Khona abazali abazi ukuthi ingane zabo ziyasonta mayisekhaya kodwa mayisekoleni ayisonti. Siphethe abantu namhlanje esontweni abaphuza utshwala kodwa bayasonta. Siphethe abantu ababhemayo kodwa bayasonta. Laba bantu egcineni balindele ukuthi babe ngabanumzana bemizi, abanye balindele ukuthi babe ngamakhosikazi emizi. Uzoba kanjani unkosikazi omuzi, umnumzana omuzi kodwa usaphuza utshwala? Uma ngibuya eGibisila, ungena ucingo ngikhathala ngibuya emgidini. Lutho ucingo, ngabe umdladla lona, ngithi mina yebo uyena. Uthi ngiyacala mfowethu ungisize. Lengane oyiqalile intokola iyeke intombi yami. Inhliziyo yami ibebuhlungu ekuseni. Ngayizwa lento. Kodwa ngase ngithi Nkosi, kulungile ngoba sekwadlula. Ngithi mina yabona ithi lensizwa yebo iyeke mfowethu. Lenhlanhla kanti lensizwa engifonela iyangazi nami ngiyayazi. Mina kuphela engazi ukuthi yona. Yakubuka nje nawe. Dlala nje ngeigodosi zabantu. Inhliziyo yami ibebuhlungu angakagezi nageza ngibuya emgidini eGibisila ngifika nje ibhasi ekuthiwa seliyahamba kulindo abafana besikhoshi. Nami ngafika ngangena ebhasini laduma ngempela buya lesi ngangisahlala lapha eMlazi. Sengibone ngisho umshumayela engangihlala naye. Uma ngifika endlini inhliziyo yami ibebuhlungu ngilala ngingagezile eNazaretha. Khuluma ngeinkomo zakithi. Ngiyantshela bafowethu. Khuluma ngeinkomo zakithi. Angikhulumi ngeinkomo zokunana ukhosana unginike ibhili ngisho ezamandla. Ngoba khona abanye abalutshola ngeinkomo zokubolela. Ngalala bangcwele. Ngangadla ngangageza. Ebusuku ngilele yayisithi inhliziyo ifonele lengodusi. Dali wami. Uphi? Hawu wangifusa ebusuku kanje ngilele nje. Ngithi mina ngife ngifusa ukubona isithando sakho. Ithi nini ngithi mina kusasa ngisho umsombuluko ngingena uthuwe emsebenzini. Ngicela wena njalo. Ebesithi lengane hayi. Ngicela unginikeze lwesithathu. Kusasa nangolwesibili. Ngiya-attenda siyadela ngifundisa. Ngiya-attenda ngihambisa assignment ngizobe ngifunda kodwa ngolwesithathu ngizobe ngihambisa i-assignment abese ngivuma nami isithando sami. Nazaretha yimi Noah sengijaha olwesithathu ayazi yona ukuthi ngijahe nani ifonile ishede lami wayisa nini amakhosazana kamathi uma usuhlukanisa ngaphela mawusuyimisele ngokucela shiya lonke utwayo onalo uthi itwayi namhlanje sala masangifona bangcwele ngolwesithathu isonto lonke ngena u2 mase ngigqoka kahle hayi Nazaretha akekho umuntu okushini njengeNazaretha amen mase ngigqoka kahle Nazaretha ngashangisha ijacket entsha yimi lo iphile ngodisini yami ithe izohambisa assignment ngabo 10 mina ngena u2 izobe sengiyibona nangempela ngase ngihamba ngiya ngasesikoleni sayo bese ngifona hayi sengifikile ithi hayi sesiyazi ziqhamuke lezi ngane iqhamuka intathu ebese ngiyibona akekho umuntu ongadlula umntakwabo ebese ngimbone ho nango wami inkinga yangithusa Nazaretha esikoleni igqoka u3 cm uma ngikhuluma ngo3 cm
ukhuluma ngento engekho engangefoni. Muhle lo muntu. Uyathandeka lo muntu. Kunehonyo lo muntu. Muhle. Uphelele. Kodwa ngithuswa. Ingodosi yomuntu engagqoka u3 cm. Ukhuluma ngengodosi mina. Bema bengalela. Bese siyaphila bese show ukuthi uyena lo mina. Umbuzo wami oqala ngambuza wona. Ingodosi yomuntu igqoka kanje. Ngabona ukuthi siyaphambana. Futhi isikhathi bashumayela. Uma lenganebo sasesingena wena uma wazi iKalisfontein kunamaphaka ngapha ngeke. Sangena sahlala khona. Sikhashana nje ngase ngithi kuyona kunomuntu ongifonelile kanje kade ngimchazela. Yabona ke uthi ushembe mawukhuluma nomuntu bobheka amehlala. Ngase ngibuka amehlo aseyivuma lento noma inqaba yena. Ngase ngithi ngoba uyenqaba sithandwa sami. Sengiyahamba ngiphuthuma emsebenzini ngingena uthuba. Kodwa ngizohamba nefoni yakho ngoba vele wayithengelwa yimi. Ngiyayithatha njengamanje hamba nayo. Akuya ebengufuna. Ngiyamdabukela isizwe zakithi ezothwani ngane. Sithi wayisa. Yana uzodaba nathi indaba ngiyifuna ngiyamdabukela umuntu onengodosi enefoni. Ami ke ngihamba nayo ifoni. Ayisejika amehlo. Ngathi ngoba ngiphuthuma isikhathi ngo2 ngiyangena. Ngase ngiyithatha ifoni bathu. Ngayithatha ifoni ngase ngisukuma ngihamba ngiyinsizwa yakho nawe uyangibona. Ngase ngiyithatha ifoni ngihamba nayo. Yabona mawazi ithempeli lamaNazaretha likamfundisi uNgeme Dukathona ngoba khona bangalazi ithi kunethempeli kunomgwaqo oqhamuka usuzongena esangweni lakhona ethempeli oqhamuka ukuthi ngiza ngapho mina ngomgwaqo ngizwa abantu bethi vimba lo muntu hey nami ngiphenduka phela umuntu okuthiwa vimbana ukumenyezwa uyabaleka akekho umuntu obalekayo sengize nginaka ngoba sekuthiwa lo wejakathe ukhaki yimi phela lo qalaze phambi kwami akekho umuntu uphenduka abaphambi kwami bethi nangu angibaleki mangcwele ngihamba nje hayi abangishayanga abantu ngiyanitshela bangcwele ngishayiswa inkosazana abangishayanga abantu ngathi ngikhona ngumfana wasemakhaya ngize ngihlale phansi ngigobe ngivuke bethe abafana ngihlala isela liyashawa eThekwini. Uma wabona umuntu eshawa eThekwini yabona ngisathi namanje kube ngashawa erank ngaba ngikho. Ngafika ikhanda ngalala phansi ngekhanda ngathi mpha phansi benzani ngapha ngemuva njengoba sengisebenza lo msebenzi engiwenza sengiyayingiswa manje la ngemuva uthi khona into ethile ngathi kwainkosazana ngiyafisa amakhosazana kithi usuthatha isinqumo sokuthi namhlanje ngiyogana phesheya kothukela njengonakho manje kube ngicelana ukuthi namhlanje salani mina sengiyoyivuma ngiyibeka kuwe mkhululi mthathe umuntu waphesheya kothukela uma ngwasane ngizimo mthathe uphumele obani ukuthi namhlanje ngiyogana phesheya kothukela hayi kanti usenento yakho Nazo sekusha ama security wenze njani imshayelana umuntu hayi usayitshontsha ifoni yentombazane isela leli befike bengitakatise Nkosi yami angisakwazi la kusukuma ngiyamele ngodonga ngihlale phansi ebuza ama security akukhulumeki ngithi ngiyaqalaza nansi intokazi imile hey ngoba aneyibi imile nje ingane yomuntu ithi mina ngicela nibuze kulosisi angiyazi ifoni engiyitshontshile kodwa iqinisa izonitshela bese sithatha amaphoyisa esisala kweTurban stage to yini police station Katona yes Katona Siroswana siye khona ngithi mangifika khona indaba yami ngizoyinqamulela ngithi mangifika khona ifice igane engiyaziyo ngamaphoyisa ayinye ngamanazi lapho ikhona la ithempelini ihlala phansi umdladla kwenze nje iyabona ngingcolile ngishayiwe bangcwele kwenze njani umdladla hayi ngithi ngikuzeni lo sisi angibuza amaphoyisa ngixoxe inkulumo yami angigxeke onke amaphoyisa ngoba khona lamaphoyisa alelwanyana angigxeke konke uyithathelana wena ifoni yentombazane kwasha kwancima hey ngadinwa bangcwele khona ngama ngenyawo kwathi ungazongibhedela nini ingodosi yami la niyazi nini ingodosi ukuthini ngisho phakathi eKatona ngane ngasuma nje ngapilota ngathi ngenze lutho ngisho amaphoyiseni ngisho ngishayile ngishayile ukhuluma ngokushawa mntamba kwazi ushawe wasukuma umsa wathi bhuti kwenze njani mase ngiyichaza inkulumo yami ngayichaza yayisiza kuyo usisi lekwenze njani yayisichathi hawu
ushayisa umkhwenyana wakho ngabantu uthi isigebengu kusho intombazane ephethe amaphoyisa amadoda ngoba khona kungamadodana okululana nje ovela ukubona nje ukuthi nalapha esontweni asekhona lamadoda alule yathi intombazane ushayisa umkhwenyana wakho wayinkomo yavuma yathi yebo wathi ukwenza lento ebuhlungu bengingaxoxa ngathi wathatha ifoni yami phoma ithatha ifoni ngoba uyasho ukuthi kune information obeyifuna unqabelene wena nefoni azahambe la athi hayi bengafanele athatha ifoni yami athi kulungile bafowethu balisane yonke into kodwa usisi mina ngiyambonga ngoba ushayisa umkhwenyana wakhe weyinkomo Asa ngithi mina cha sesingambophi bhala incwadi umnikeze yona nami ubhale yami ngoba ngisenabazali ngifike ngakhombisa ukuthi sengibulaliswe umakotweni ngakho ke la ikhanga samdini yabhala incwadi naye wabhalelo utshela akaza yisi incwadi kubo kodwa mina ubaba ngoba ngangihlala naye ngafike ngamvezela incwadi ngathathwa ngasiwe esibhedlela eKing Edward ngalala 3 weeks namhlanje bangcwele lo muntu ayikho into yakhe lunga lithi igama ngoba mina ngathi kubaba ukuze sibonke ushembe uNkulunkulu asingalandi lutho ngisho imali ngisho inkomo ngisho imbuzi ayisakhona singalandi lutho ngifuna nje aphile impilo namhlanje akusebenzeki akwenzeki lutho ngoba wayifunda abangcwele igama lithi uphi lo mkhwenyane walethi inkomo akekho omunye umkhwenyane yimi mina ngapha sengiganile yamuza ushamba ukuthi unjani akekho omunye umkhwenyane okufunakala lethu udwendwe kuye yimi mina ngithi cha kaqhubeke ngoba umbuzo ngubuzo umfowabo efika lapha endlini kimi ngathi kube ngafa ngabe ufuna bani ngoba wena oqala kuzokwafika mina ngazosho kini udadewenu ethule enganitshela ukuthi umkhwenyane sembulalise ngoba phela amanye amazwi mina ngifile ngokadadewenu kodwa ngokashembe ngiyaphila nakho kodwa mhlali mayisememeza uthi yimi engihlulekile ithi ingane zakwethu cela niphathe kahle bodadewethu noma ngabe usesikoleni uma usunomkhwenyana ngoba ngiyazi khona abaceliwe uma usunomkhwenyana batshela abantu ukuthi mina nginomkhwenyana nani insizwa zakithi bathandene odadewethu ngeqiniso ayikho into ebuhlungu-ke njengokuthi umuntu omlobolo wenza ngathi uyajola naye awukho umuso ongawakha nalo muntu uyamlobola umuntu futhi wenza ngathi uyajola naye umkhiphela kumaspesi umenza yonke into umnika imali umenza yonke into uyamswakisa ngayo yonke indlela ekugcineni umuntu ufuna abe umkakho ngiyangidabukela insizwa zakithi umuntu ozomenza unkosikazi awumthathi higher and higher ulokhu uthi nje halamusa uthi nje halamusa uyabona nakho umuntu ufuna ukwakha nawe kodwa wambona usumfaka ekhopheni njenganento hambe nibambana ngathi omunye uyagula Anazaletha bashumayela